Lezike izindaba zo-1K ZNTV uyifundela usamukeliso kaNqulunga ngikubingelele mbukeli asikubhekele ihamba phambili osukwini namhlanje. Zikhala ngamaholo ezasesibhedlela eMgungundlovu bangenele isiteleke ezinahawe eThekwini kanti ke izoqhubeka nomsebenzi inyosi yesilo. Izisebenzi zesibhedlela iHeligwara Regional Hospital yayaziwa nge-Idindeli ngaphambilini ezihlandla isibhedlela zibhikishe ngaphandle kwesibhedlela zikhala ke ngokungakhokhelwa iholo kuze kube imanje. Laba bathi ke bazobhikisha kuze kube inkampani ebaqashile yabachazela ukuthi bazohola nini. Okunye abakhala ngakho ukufakwa amacala enkampani ebaqashile bathi ke abaphazamisa ukusebenza kwesibhedlela kepha ke abazongena ngaphakathi bayosebenza. Izisebenzi ezihlandla isibhedlela zibhikishe ngaphandle kwalesibhedlela iHeligwara Regional Hospital ebiyaziwa nge-Idindeli Hospital ngaphambilini zithi zifuna ukuholelwa imali yazo zaphinde zakhala nangongaphathwa kahle inkampani eziqashile. Hayi buningi badla shame imali zethu asiyitholi on time siyaroja nje asinabo basic salary amalivu nje yonke into. Ngiqala ukusebenza ngo-2017 so lo ngaqala ukusebenza ke la sinenkinga nje eningi mayelana nomqashi. Okokuqala sazi nokuthi sihola malini nalelo langa siholile sihola late futhi kuyakuhlumeza kakhulu because njengamanje njengoba sibuye singaholi ngesikhathi ama debit orders ethu ayashintsha so kufanele sizishintsha ama dates before ukusibazi babami nasemakhaya sakholakala nokuthi siholi noma siholile nje. Owenyunyana inehawo uMazwi Ngubane uthi kuningi okukhala ngakho kulesibhedlela. Abasebenzi abangamalunga enehawo bakhala kakhulu ngemanagement yakhona la ngaphakathi kakhulukazi ku-CEO uNqaba kuyena kubonakala kahle ukuthi cha isibhedlela siyamehlula ukusiphatha ziningi izinto ezenzakalayo. I-shortage ekhona la njengamanje into ethinta futhi izipoki abasebenzi abayizipoki abakhona la ngaphakathi bese ke kube ama private companies asiza i-department la ikakhulukazi i-cleaning service phatha kambi kakhulu abasebenzi engabakhokheli ngesikhathi iphinde futhi ibacharge nje ngaphandle kwesizathu esiphathekayo ukuthi yini okwenza ukuthi abasebenzi baphathwe kabuhlungu kangaka. Siphusha into ethi insource ama services ngoba kuyabonakala ukuthi i-department angeke ivuke ngelinye ilanga ingasaya abadingi abantu abacleanayo noma ama security guards. So sifuna ukuthi labo bantu baqashwe ngokuphelele la esibhedlela kodwa okuhamba phambili ukuthi lo mama okaNqaba akahambe la esibhedlela ngoba siyamhlula impela kusiphatha. uNgubane uthi izisebenzi zibekwa amacala. Okunye okubaleke kakhulu ama shop steward wethu akhona la ngaphakathi esibhedlela a-chargewa bawathola enecala. Emva kalokho babuye barealize futhi ukuthi no benze iphutha ngoba abanye abantu babengekho nokubakhona emsebenzini ngalolo suku. Sasetlisha ke ku bargaining council ukuthi no ababuyiselwe emsebenzini kodwa ke kuthe ngomhla ka-15 lo bavela bangahola nhlobo. Ngubane uthi bafuna izisebenzi zibuyiselwe emsebenzini. Esikufuna kakhulu ukuthi akukhokhelwe abasebenzi bethu abangakhokhelwanga bese futhi kuphinde kubuyiselwe wonke ama shop steward asemsebenzini la asebenza khona e-Ideni ngoba asengaphandle namanje ama shop steward wethu. Bese sibone futhi uNqaba lo department imkhiphe la kulesibhedlela ngoba uyahluleka. Umnyango wezempilo KwaZulu-Natal uthunyelele imibuzo mayelana nokuphazamiseka kwesibhedlela. Ezindabeni ze-1K ZNTV ngu-Ayanda Dube kuseMgungundlovu. Basabisa ke ngokuqinisa isiteleka sabo abasebenzi baseDube Trade Port abangaphansi kwenyunyani nehawu makuphela ke olwanamuhla umqashi engakaphumeli obala ngokufeza ke isifuno zabo okufaka phakathi ukukhushelela amaholo kunyaka mali ka-2024-2025 amabonasi omhlomulo uma kubethola ukulimala bese emsebenzini nokunye. uPrince Mthalane ongunobhala wenehawu kwisifunda saseThekwini uthi izingxoxo zabo nomqashi zifike kwanqingetshe. Ukungavumelani phakathi komqashi kanye nenyunyana yabasebenzi baseDube Trade Port eThekwini abangaphansi kwenehawu seholele ekutheni babeke phansi amathuluzi bangenele umbhikisho. Ama demands khona lokho esikubiza nge-increment, i-cost of living adjustment yayingxenye ama demands, kube i-13 check yayingxenye ama demands, kube i-housing allowance yayingxenye ama demands, kube i-denda allowance yayingxenye ama demands. Bese kuba i-medical aid subsidy nayo yayingxenye ama demands. So ke kwi-cost of living adjustment sivumelene kodwa kwasho ukuthi ke lama demand lawa amanye outstanding ngoba for the past 4 years we've been putting them on the table umqashi engawa entertain and at some point sasithenjisiwe ukuthi
indaba ye-13 check izoresolve ngokuthi umqashi akwazi ukuyifaka. But isithema sesibuyele engxoxweni kusukela in the last 2 years but umqashi ubesekhombisa arrogant engasafuni uku-entertainer. That is why abasebenzi begcine sebethatha isinqumo sokuthi bafanele baphumele ngaphandle baye emgaqweni. Labasebenzi abangaphezulu kwekhulu bangabanye bayizinjini zomnotho wakuleli ngenxa yomsebenzi abawenzayo lapha ofanake nokulayisha impahla esuke iya emazweni angaphandle kanye nengenayo esikhumulweni sezindiza iKing Shaka. iDube Trade Port iphinde ibe nezakhiwo eziqashisela izinkampani ezahlukene okufaka phakathi ezolimo kanye nokunye okuningi. Bathi-ke lesi simo ababhekene naso siyabahlukumeza njengoba isimo sokuphila kuleli silokhu siqhubeke njalo nokumbeqolo. Babaluleke kakhulu ngoba masingathi nje lokho okuyi-logistical part of airport ibona abadila nayo. Kunempahla i-tonnage le e-transport wakumazwe ngamazwe ibona kufanele bayisebenze bayi-assemblishe. Kube khona ama-properties arentiswayo la ngaphakathi ama-warehouse ibona abasebenza khona. So abasebenzi base-Dube Trade Port they are very much part of economic zone within i-Theku. So ukuba kwabesitelekeni siyazi ukuthi-ke kuzoba nemithelela emikhulu kodwa-ke ngeke siblame abasebenzi ngoba kade babekhalela lokhu umqashi engafuni ukulalela. Estatimendeni somqashi esithunyelwa bezindaba umqashi uthi-ke usayivulile izandla ngokuba-ke kuphinde kuxoxiswane ukuthola isisombululo esibhekelela abasebenzi kepha sibeke sibheka nesimo seyimali sayo lenkampani. Umqashi uphinde waqinisekisa-ke ukuthi benze izinhlelo zokuba umsebenzi ungaphazamiseki njengoba laba beqhuba isiteleka. Inyunyana isonga ngokuqinisa isiteleka sayo uma-ke kuphela olwanamuhla kungenazinguquko. We want to warn employer ukuthi if enga-respond by the end of today to one of the demands or all of them esikhiphelela ngaphandle, we are going to make this area ungovernable. We are going to mobilize all our shop stewards within Durban region and also other progressive forces, as you would know that we are a union of COSATU, to come and add more numbers. And so besingasadlali lapho everything will come to a standstill. Eyindabeni eziwani KZN TV kube kuntombi khona Mvubu ngesethekwini. Isilo samabandla uMisuzulu kwaZwelithini sesiyaleleke uNdunankulu kaZulu umfundisi uThula Sizwe Buthelezi ukuba enze isiqinisekiso sokuthi inyosi uBuzetsheni Mdletshe uyaqhubeka nokwenza umsebenzi wakhe wasendlunkulu yize kohulumeni wesifundazwe umdilizile njengoba ke ubeholela uhulumeni wesifundazwe. Umdletshe ke ubese esebenze iminyaka engaphezulu kwama-50 ehasha isilo ephinde ke abe ngumeluleki waso kwezamasiko. Bekusombuluka ke iviki ngesikhathi kuvela izindaba zokunqanyelwa kwenkontileka esikhashana inyosi uBuzetsheni Mdletshe obebuye ke abe ngumeluleki wesilo uMdletshe. Ihhovisi likaNdunankulu labhalela uMdletshe limazisa ngokunqanyelwa kwenkontileka yakhe njengoba ke beholelwa ihhovisi likahulumeni wesifundazwe. Ngokwestatement ke sivela kuleli ihhovisi lesilo siveza ukuthi ke isilo samabandla siyaleleke uNdunankulu amaZulu umfundisi Thula Sizwe Buthelezi ukuba enze ke isiqinisekiso sokuthi uMdletshe uyaqhubeka nokwenza umsebenzi wakhe wasendlunkulu yize ke noma uhulumeni usumdilizile. Kanti ke abaluleki besilo baveze ke ungenami ngokunqanyulwa kwalesi sivumelwano bathi ke letha ukukhathazeka ngesenzo sikahulumeni. Umhlaziyi wezepolitiki ozimele ophinde ke abe isazi masiko uDokotela Zakhele Shamase uveza ukuthi lokhu kukhombisa ukuthi akukho ukuxhumana okuhle phakathi kwalezi inhlaka zombili njengoba ihhovisi lesilo liveza ukuthi ke alaziswanga ngalesi sinqumo sikahulumeni. uNdunankulu kaZulu uthe bengazisiwe bezwe nje ukuthi sekunqamuke i-contract ukusebenza ebasamholela ubaba uMdletshe. Kodwa uyabona lapho ukuthi kusho ukuthi inkinga isela ekuxhumaneni vele nesilo masithi aseneme ngokuthi indlela okwenzeke ngayo lesimo futhi besingazisiwe ukuthi uMdletshe akasaholi akasasebenzi. Kufanele ngoba phela kusho ukuthi ukuxhumana kahulumeni wesifundazwe zange bekhona ngoba phela lo muntu usebenza kakhulukazi nesilo mhlambe ke ngokwe procedure mhlambe ngecontract ke bekufanele uhulumeni wesifundazwe
athinte isilo kuqala noma obesisilo kuqala asho ukuthi hayi sesifike esiphethelweni izivumelwano seminyaka emibili sokusebenza kababa uMdletshe njengenyosi yesilo nokuphatha indaba ezesilo zaseNyunkulu ngoba uMdlombane wayesicelele emva kuba ecelele imbongi emva kuba isithatha umhlala phansi kusho ukuthi bekufanele uhulumeni esikhumba osifundazwe athathise ngaleyo ndlela leyo athi abeke lisilo ehleli ehlelwe njengamanje ukuthi kwakwenzekeni ngendaba inyosi yesilo ubaba uMdletshe akwenzekanga ke lokho mawusuzwa ohlangathweni kaNdunankulu kaZulu sekubukeka sengazathi isukela lapha lento ekutheni inyosi yenqaba ukuthi ithula isilo emva kuba umhlonishwa uDuma ethe indunankulu kaZulu akahlale phansi ngoba uyawona umcimbi. Inhlangano yemboni yezokuthutha iSantaco ngaphansi kwesifunda iGreater North eThekwini ithi izinhlelo zayo zokubuyisela emphakathini zibambe iqhaza ebalulekile lokwakha ubudlelwano phakathi kwemboni kanye nomphakathi okungabagibeli. Le nhlangano isho lokhu ke emcimbini obuka kwaMashu kade benikela ngemfaniswano yabafundi bezikole ezahlukene kanti le nhlangano ke isebenzise imali engaphezulu kwa418,000 ukuthenga ke imfaniswano yezikole ezingama-65. Lolu hlelo lweSantaco kuhloswe ngalo ukubuyisela emphakathini ngoba lusiza kakhulu abantwana abaqhamuka emindenini edlimbe yangothi. Santaco ngaphansi kwemboni iyona into enkulu kakhulu ukususa isithombe sokuthi abantu bamatekisi akukho abakwazi ukucabanga ngaphandle kokuthi babulalane bodwa. Futhi kusilekelela ekutheni ukuthi ugqokisa izingane emphakathini nokusondela emphakathini kusilekelela ekutheni ukuthi makushaya uJulayi makufanele kunyuka imali sikwazi ukuxhumana nomphakathi ngoba mawuthi uyabukisisa kahle dadewethu lezi zinto zokuthi makunyuka imali ngoJulayi noma kunyuka imali noma kunyusa imali kushiswa amathayi izinto lezo esezinciphe kakhulu embonini ile program kaSantaco lethi asibuyiseleni emphakathini umphakathi okuyiwona osupportayo. Le nhlangano ithi kumanje isinophiko olumele ukuthuthwa kwabafundi kwansuku zonke phecelezi omalume oselungaphansi kwayo iSantaco olisiza kakhulu ukubheka isimo sezimoto zokuthutha abafundi. Njengamanje sikhona einhlelweni zokuthi izingane mayilayisheka ngendlela eright so no driver bethu ababe nama permit o driver bethu ababe sesimweni futhi esiright ngoba njengamanje asiqashi nanombani sicheck yonke into ukuthi so history ka driver because so into esuke ifaka izingane phakathi yonke into mofanele mayiqonde ngoba siyazi ukuthi abaholi bethu bakusasa odokotela bethu laba esuke sibalayisha so yonke into mofanele ukuthi kube into eqondile. Kusenjalo sizoqhubeka izinhlelo ezihlanganisa lemboni kanye nomphakathi njengoba kuzoba nemidlalo yebhola enhlobonhlobo. I think ngoJune kuzoba khona ama game futhi eprovince. Yonke leyo nto leyo ezama ukuthi sihlangane owangapha eThingcetshwayo ahlangane nowangapha owangapha ahlangane nowangapha. And then futhi sine team kaHlokomela team uCaptain wayo obaba uNkwanyana usihlalo wayo yimi. Nalo team le kaHlokomela yona futhi eyenza ukuthi uSantaco ubonakala emphakathini ngoba ngesikhathi besebenza benza zonke izinto yila abantu bazikhona noma benama complaint abantu bayakwazi ukukhuluma neteam kaHlokomela obaba lapha iyona team kaHlokomela bayakwazi ukukhuluma nabo besho inkinga zabo engingasho ngithi simboni manje siyalivala leli geba elikhona phakathi kwethu nabagibeli bethu. Bawu 496 abafundi bezikole ezahlukene abahlomlile kulolu hlelo. Kuteboho Sibisi wezindaba ze1 KZN TV ku channel 261 ngikwaMashu eThekwini. Ake sithi hulu kuqeda lo siqhubeka nazindaba zethu. Sikwamukela imbukeli ubukeleke indaba ze1 KZN TV nazi kuyihlokwana kuyizona ehamba phambili usuku namhlanje. Zikhalanga amaholo ezasesibhedlela eMgungundlovu bangenele isiteleke ezinahawe eThekwini kanti ke ezoqhubeka nomsebenzi inyosi yesilo.
Ungqongqoshe uzokuthuthukiswa komphakathi uNonhlanhla Khoza uthi-ke ngenxa yokuthi-ke isiza zomnyango zasekhaya azitholakali kalula kwimiphakathi yasezindaweni zasemakhaya babone kungcono-ke ukuziletha kubona. Kusho lokhu-ke ngesikhathi beqhuba umkhankaso Operation Sigalelekile endaweni yaseMthwalume ku-Ward 11 lapho-ke bebelethe izisiza ezahlukene okubalwa-ke nezisiza ehlinzekwa umnyango wezasekhaya. Ungqongqoshe uzokuthuthukiswa komphakathi kulesifundazwe uthi njengoba kunzima kwimiphakathi esemakhaya ukuthola izinsiza zomnyango wezasekhaya uthi umnyango balethu Operation Sigalelekile endaweni yaseMthwalume ku-Ward 11 ngoba befuna umphakathi wakule ndawo usizakale kalula. Sino Operation Sigalelekile. Operation Sigalelekile sisuke siletha izinsiza zikahulumeni. Uma ubheka sinawo Home Affairs. Home Affairs kurare ukuthi indawo ezikude nedolobha zimthola usizo lika Home Affairs. Bayaya bafika ama computers are down, ugogo aphinde emuva, aye kwesinye isikhathi umuntu omdala afike kuthiwa kufanele athole i-affidavit. So ke masilethe Operation Sigalelekile. Sisuke imoto yamaphoyisa i-stationed la ngaphakathi, i-affidavit yenziwa same time. Uyakwazi futhi ukuyahamba ayo register same time. Kanti no SASSA ngokunjalo silethe usasa kulula kakhulu ukuthi abantu ba register ama early registrations zabantwana abasuke bezelwe ngoba siyakhuthaza kakhulu emphakathini yethu ukuthi asibathathele the birth registrations abantwana bayithathe besatholakele nje ingakapheli inyanga. Usomlomo kaMasipala wesifunda ugu uthi ukulethwa kwezinsiza ezifana nomnyango wezasekhaya kulomphakathi kudlala indima enkulu njengoba bengakwazi ukufinyelela kuzona kalula. Njengoba uMEC eze la endaweni yethu uze nama department amaningi kakhulukazi leya ka Home Affairs ekuyiyona esiza kakhulu. Home Affairs esinawo la awunawo amakhadi unama ID la amadala, so kuyasiza kakhulu mabeza la ukuthi abantu abazokwazi ukuthatha ama IDs abanyuka, but kakhulukazi nokusolva le inkinga zaka social development eziba khona abanye abangakwazi because ama office awabi seduze kakhulu. Njengoba khona yonke into la sicabanga ukuthi bazokwazi abantu bakithi ukusizakala kakhulu. Ungqongqoshe uthi ukuze kunqandwe isihlava sokuhlukunyezwa kubulawa nabantu besifazane kule ndawo ukuthi abantu kufanele babuyelwe ubuntu. Abantu ababike, abantu akubuye ubuntu kubantu. Ngoba ukuthole ngesikhathi abantu bekuthathela bekuthwebulele ivideo. Ivideo yomuntu ehlukunyezwa ebulawa. Ubona ukuthi le video le at some point ngathulinyelela ivideo yomuntu oshisiwe othunyayo. Uyabona ukuthi there was someone osekhoneni ocashile. Akamsizi lo muntu akayenza ama attempts okumthisiza lo muntu. Ukodwa uyakwazi ukuthumela ivideo. So ke izintwana ezinjalo obonayo ukuthi ubuntu nje kufanele sibukhuthaze emphakathini yethu. Uthi khona imizamo abayenzayo umnyango ukunqanda lesi sihlava ngoba babona ukuthi sidalwa isibalo esiphezulu sabantu abangasebenzi ngakho babahlinzeka ngamakhono. Abantu abasebenzi kwi midweek abantu bafanele ngabe basemisebenzini, abantu abaningi abasebenzi. So ke in trying to address that sibe nayo sithe as Department of Social Development sathi masike sikhande mhlambe isikhungo samakhono. Sinayo iReinkonyeni, lese Reinkonyeni, iTolomane eMnyayizi, i-Youth Development Center nayo. Lo mbiko benwethulela Zamando Sicele wezindaba ze1KZN TV ngisemthwalume. Uthukuthela ukanunu wabo umphakathi waseShane eGreytown ukulandela ukuduka kwentombazana eneminyaka engama-21 ubudala sekupheleke inyanga namasonto kusukela ke kwaduku Amanda Dladla owayehambe ekhaya endaweni yokucima ukoma nabangani bakhe. Kokusho komndeni kubuka ukuthi ke wagcina ukubonakala nowesilisa waseMatimatolo owathembisa umndeni ukuthi ke uzomthola ngemuva kwezinsuku ezimbili kepha kuze kube yinamuhla akakaze abuye ekhaya. Upeter Namakhanda umphakathi waseShane eGreytown kulandela ukuduka kwentombazane uAmanda Dladla oneminyaka yama-21 ubudala. Ugogo wakhe uthi waduka ngenyanga eyedlule. Kwakumgqibelo mhla ka-8 wahamba wathi babahamba nengane yakamakhelwane beyabantu abayophuza vele bayingane behlale beyiphuzela. Bahamba ke beyophuza sithetheke ngibuze ngithwe amani yaphi njengoba nihamba bathi bodayisa amabhodlela bephethe ikesi
bahamba ke beyodayisa amabhodlela bahamba nomphela kumgqibelo abangabuya ngomgqibelo angabuya ngesonto kwaze kwaba umsombuluko ekseni ngomsombuluko ekseni bese ngithi mina hawu ngisho kuma wakhe usonto wesonto ngoba ene uMandlovu uyafunda benoba abekho nabo njengwano amayingabuyile athe na uthi ngifonela uba emfonela udadewabo walingana ababehambe naye athe nayi ngikhona wesisi athi phuphu uMandlovu igama lengane leyo athi akekho usesikoleni athe na hawusesikoleni kanti uamawuphi athe nangazi bengithe kuyena akeze ezokusho ukuthi amamshiye phekade buye ekseni izolo ngesonto. Intombazana ehambe nayo ithi yamshiya kwesinye isigodi nowesilisa owathembisa ukumbuyisa ekseni. Usikushayo past 3 ekseni thina sisahamba sihlangane naye la phezulu la saphuma nakhulu lamahlathini nasebhema afike akuphume emotweni aze ngala azovula isicabha setekisi akhulume noAmama ekhuluma noAmana la ngihleli phambili mina phambili ngapha ngudrive bakhuluma amaphuma ephethe icathulo kanje shuthi ngavele ngakwazi ukuphendwa ngibambe kanje icathulo ngithi ama uyapi athini atheni uzosala la ebhema ngithi masubuya ekseni uzobuya noba athini akhuluma eqala futhi umfana ngaphendula ama athi umfana ngizomletha ekseni khululeka. Umphakathi obuphumile ukuyothungatha udladla futhi kanti uthi isimo sinzima nakuona sinzima nje babawona nje begcwele nje sinzima kunamanje basigcwelelana besitshela namhlanje ukuthi last day mhlambe bazositshela nawo sebeyithule la igqetshwe khona umfana ngoba ukhona umfana khona la iduze kodwa bamfihla abamvezi ngani umuntu wayigcine nale ngane ngoba uyavuma yena uphela ident kushuthi iyavela lapho ngoba wayefuna ulala nayo yangavuma wasethi uthi yena wagcina iyayiphumela ihambela. Inkosi yendawo ithi nayo ingenelele ubuholi buke bazama ukudonsa umndeni wakhe umfana nabo laba agcina nabo sizama nje ukuthola ukuthi kwenzakalani. Cha umfana waphika wahlala lapha kangangokuba igama sishiya nalo wathi uyathembisa ukuthi emva kwenzuku embili uzoyiletha intombazana. Ilokhu samgcina lapho ke asisakwazi ngisho ukumthola nakubo abasahlali nakubo umndeni wakhe. Umndeni unxusa usizo ngokufunisa umkhondo wadladla ezindabeni ze1KZN TV uAinda Dube ngiseshane eGreytown. Uyaqhubeka kumkhankaso okuhambela izikole ngaphansi kohlelo lwesiyasizana lokulekelela ke izikhungo zabantwana ngezindawo zokudlala ukulwisana nobubhoqolo esikoleni ngenyanga April lenkampani ihambele ke esikoleni samabanga aphansi saseMlazi emthethweni ukuyonikela ngendawo yokudlala. Nakulonyaka inkampani yakwaSASCO iyaqhubeka nomkhankaso wayo ukwakhela izikole kanye nezikolisa izindawo zokudlala ukuzama ukulwisana nobubhoqolo esikoleni nokubonakala kudlangile nokugcina kuholela ekutheni abanye abafundi bagcine bezibulele. Lo mkhankaso kuhloswe ngawo ukushintsha impilo yabafundi abangaphezulu kwa5 million wesigidi ngonyaka 2013. Isikhulu kule nkampani ngenkathi sihambele esikoleni emthethweni primary eMlazi sichaze kabanzi ngenhloso yalo mkhankaso. uSASCO siyasizana icampaign esiranayo nationally whereby sithe ake sibe nalento yebullying ezikolweni. The only way yokulwa nento yebullying ezikolweni ukuthi sibuye kubantwana abancane abasemphakathini wethu sibakhumbuze ukuthi ke ukudlala kuyini. Ingakho senza into ekuthiwa ama playgrounds ezikolweni because sifuna ukencourage ukudlala. Manikhumbula sisebancane into esasiyenza nje mophume ekhaya wayodlala. Kwakungenakula kwakungenalutho sasiphumela ukuyodlala. So sithe masibuya company, part of the values we have is to look after environment, and is to look after the people, and we look after and to look after our consumers, including our customers. Isikole saseMlazi emthethweni sinyelwe inyoni esandleni njengoba kuyiso esihambe phambili eqoqeni oplastiki uqhuquzela inhlanzeko kuyintsha. Lesikole sibe sesakhelwa nendawo yokudlala. With that, I guess we because igenge lencane iyona ethunywayo ukuyothenga izinkwa futhi emakhaya. Ukuthi ake sibuye engage nabo siyicompany uSASCO sibakhumbuza ukuthi ke uSASCO as a brand umelini
equally so sibacela ukuthi babuyise uplastic because make buyise uplastic at the same time we looking after the environment yethu say company. But more than anything, we've partnered with Ikole, we've partnered with the Department of Education. As a region, KZN alone, we've got 104 schools that will be engaging throughout the year. Sina 10 emlazi umthethweni ubashaya emakhanda ngokuqoqa uplastic. Kubonakala silokhu siqhubeke njalo nesigameko zobhokolo esikoleni zakuleli nokuholela ekutheni abanye abafundi bagcine bethathe umphefumulo. Ezindabeni ze-1 KZN TV kubikuthi abantu maphumulo eMlazi. Siphinde futhi seyitolo sike siqhubeke nazo indaba zethu. Asiphinde-ke sikwamukele umbukeli usabukele zona indaba zo-1 KZN TV nazi obekuyizona ebeyihamba phambili. Zikhala ngamaholo ezasesibhedlela eMgungundlovu bangenele isiteleke ezinahawe eThekwini kanti-ke ezoqhubeka nomsebenzi inyosi yesilo. Ake sibheke ngosini yezomnotho. Iranda lakuleli lu-19.08 maqhathaniswa nedola laseMelika, libo-20.41 maqhathaniswa ne-euro, libo-23.74 maqhathaniswa nopondo waseBrithani, igolide lu-$2,324.76 ounce olungahluziwe wona u-$83.42 umphongolo. Ake sibheke ngosini yezemidlalo. Yizeke engeneme umqeqeshi uRAI uJohn Maduka ngebhola elidlalwe ezakhe zicazelana ngamaphuzu nomkhaba kwaZulu-Natal Lamontville Golden Arrows wethemba ukuthi-ke bazokwenza kahle emidlalweni olandelayo ne-Orlando Pirates. Ngempela sonto ke edlule eMpumalanga Stadium ithwihlithahla ibe neshwa umkhonto kwaze ekhaya ngesiqu sikazukile Mkhize kusapheleke imizuzu engama-15 kuqale umdlalo elokulinganisa ke layo lishayeke ukhulekani Shezi kubuya ke esiwombeni sesibili iRAI izokwamukela ke iPirates ngesonto ngo-3 ntambama koweligi eHerigwal Stadium eMgungundlovu. Emzuliswaneni wokuqala DStv Premiership ezimnyama zanqoba ngamagoli 4-2. Nasike isimo sezulu esikalendeleka. Bukeleke siyaguqa bese kuphathele zona usuna namhlanje. Mina nawe ke sohlangana kusasa futhi ngasesikhathi esifanayo. Nisale kahle. Abethuli bethu bezindaba baxhaswe iThulis Bayview Bridal. Ungabashayela kulezi zinombolo ezivelile.